Sanibonani la One bingelelo sifundo. Ngoba wazi-ke mbukeli wethu ziyabuya lapha kombuso wamaciko ngoba beyiqhathiwe nje futhi kuqhathwe uFalabo kanye umuntu yenziwa. Beqhathwe laphana-ke ngokwey'ginci. Ukhumbula-ke mbukeli wethu lezi iy'nsizwa zikeza uFalabo usamshayela uKhuzani isiginci, kanti umuntu uyenziwa uke wamshayela isiginci phambilini. Ubeke sey'qhathwa-ke laphana, kodwa ababukeli bethu babese bekhala lapha ngomuntu uyenziwa naye uFalabo, kodwa bakhala kakhulu ngomuntu uyenziwa. Ngabe uthini wena owakho umbono mbukeli wethu mawubonile laphana beshaya iy'ginci uFalabo nomuntu uyenziwa? Ngabe ubona ubani oyinkinga laphana kushunwe isiginci osishaya ngempela? Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa-ke ukulayikha nokukhomenta nokusubscribe-a. Ngiyabonga. Basa ngiwela lapha phesheya kwenadi-ke njengamanje sesibenadi. Uyozakaliwe